Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela-ke ukuthi siye ezwini lenkosi. Siqhubeka nayo inkonzo uMathewu chapter 5 verse 9. Okufundeka kanje: babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Masiguqe sithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyalizwa izwi lakho. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayothiwa abantwana bakho. Siyabonga uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. Yiba kanye nathi ngomoya wakho ingcwele nakuyo le nkonzo. Siyabonga, udumo lukufanele lungolwakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Kukhulunywe-ke kakhulu ngabalamulayo kulamaviki adlulile. Njengamanje uNkulunkulu sifake enkonzweni ephatha ukuvunywa kwezono. Sisuka lapha ukuthi uNkulunkulu kuHezekeli, lapha ethi uNkulunkulu wafuna umuntu kubo, Hezekeli chapter 22 verse 30, uthi ngafuna umuntu kubo wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Wayefuna ukungalichithi izwe, kepha akamfumananga lo muntu ayemfuna. Sidine sikhuluma-ke ngendaba yokuziletha kuNkulunkulu, uzihlambulule. Uzilethe kuNkulunkulu, uthobe, ngoba uNkulunkulu ufuna ozithobayo. Uthi uma bezithoba abantu bami ababizwa ngegama lakhe, ngoba khona ukuthi bazithoba kanti ababizwa ngegama lakhe, usho ababizwa ngegama lakhe, bazithobe, baphenduke, bavume isono sabo, uthi uze umkhuleko esezulwini aphilise izwe labo. Izwe lethu liyadunguzela, lidinga ukuphiliswa. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Ngakho-ke sizoqhubeka-ke sibuka le nkonzo yokuvuma izono. Siya laphaya kuJobe, ngiyaxolisa. EkaJobe sayithinta kancane, sase siduka namavesi. Siyabuyela-ke kuyona ukuze mhlambe uma uNkulunkulu esivumela siqede namhlanje. Sikhuluma ngokuvunywa kwezono. Aziqali namhlanje izono ukuvunywa. Into endala nje eTestamenteni elidala. Kade uNkulunkulu wayifuna. Abantu nje ngoba bekhohliswa yisithi esinguSathane, bethi azivunywe izono, ziyavunywa. Mawusibela kuJobe chapter 42 siqala kuverse 7. Sekwenzeke konke, sekukhulunyiwe, wakhuluma uJobe, bakhuluma abangani bakhe, wakhuluma uNkulunkulu. uNkulunkulu usejikela abangani bakaJobe uthi, kwathi lapho uJehova esekhulumile lawo mazwi kuJobe, uJehova wathi ku-Elifazi umThemani, intukuthelo yami iyavuthela wena nabangani bakho ababili ngokuba anikhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. uNkulunkulu intukuthelo yakhe iyavutha uma singakhulumi kahle ngaye, uma simgxeka, uma sikhuluma okubi ngaye. Ngeke ngisho ukuthi uma simhleba, ngoba wena uconta uyamhleba kanti uyakuzwa. Awumhlebi umuntu okhuluma ekuzwa, uyakhuluma nje kabi ngaye. Angithi phela manje sinalento okungamsaba uNkulunkulu, bese ukhuluma nje kanti uyakuzwa, ulalele. Ukuzwa nje. Ingakho uma ehlulela ngeqiniso, ngoba usuke khona kwenzeka zonke izinto. Intukuthelo yami iyavuthela wena nabangani bakho ababili ngokuba nikhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Verse number 8. Usethi-ke ngalokho zithatheleni
izinkunzi eziyisikhombisa nezinqama eziyisikhombisa, niye encekwini yami uJobe nizinikelele ngazo zibe ngumnikelo wokushiswa. Ukuthatha-ke iy'nkunzi, ukuthatha konke, ukuthatha izono zakho zonke. U7 usho ukuphelela ezwini lenkosi. So mabethatha-ke izinkunzi eziyisikhombisa nezinqama eziyisikhombisa, bathatha izono zabo ezipheleleyo ngokugcwele ngalezi zinto. Baya encekwini yakhe uJobe. Uthi uJobe inceku yami uyakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angikukwenza kini njengobuwula benu lokhu ningakhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. uNkulunkulu ufuna ukuvuma ubuso bomuntu. Ukuze uNkulunkulu aphendule umkhuleko wakho, makabuvume ubuso bakho. Makakuvume wena. Uthi-ke uzovuma ubuso bukaJobe. Uma uJobe bakhulekela bese ethethelela isono sabo, ngoba akabuvumile ubuso babo. Mawunezono uNkulunkulu akabuvumi ubuso bakho. Sizomkhumbula uJesu ngesiphambanweni ekhaya ethi uNkulunkulu wami ungishelani na, ngoba wayengabuvumi ubuso bendodana yakhe ngoba yayithwele izono zezwe. So-ke uNkulunkulu kufanele abuvume ubuso bakho. Uma ebuvuma usungavumisa-ke izono sebungabakhulekela abanye abantu. Kodwa uma uNkulunkulu engabuvumi ubuso bakho, ngesikhathi uthi uyeza uletha abantu ulwa nawe ngoba akabuvumanga ubuso bakho. Ulwa nawe, amelane nawe. Usesenkingeni lo muntu obesebenzise wena ukuthi ukumkhulekele ngoba uNkulunkulu usejikele wena, ulwa nawe ngoba ubuso bakho akabuvumanga. Bunjani obakho ubuso? Phela ubuso ifastela lenhliziyo. Ebusweni sibona inhliziyo yomuntu ukuthi ingcolile noma iklini. Bunjani obakho ubuso? Uyabuvuma uNkulunkulu? uJobe inceku yami uyakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angikukwenza kini njengobuwula benu, ngoba uma engabuvuma ubuso bakho uzokushaya ngesikhathi usondela kuye uthi uzovuma izono, ngoba sizivuma izono ekamelweni, asizivumi izono kuyena ngqo, kodwa sizivuma izono ngomuntu uNkulunkulu azovuma ubuso bakhe. Naye owazivuma izono waya kumuntu uNkulunkulu avuma ubuso bakhe wasemthethelela lo isono sakhe. Sonke senza kanje, asikwazi ukuyiyela kuNkulunkulu. Diliza udonga ukuze ukwazi ukuya kuNkulunkulu. Verse number 9, base behamba u-Elifazi umThemani noBhilidadi umShuhi noSofari umNahama benza njengokukhuluma kaJehova kuba uJehova wavuma-ke ubuso bukaJobe. Okungukuthi wabathethelela. Uma evuma ubuso bami, wena usuthethelelwe. Kodwa uma engabuvuma ubuso bami, wena awuthethelelwe. Uverse 10-ke ngiyamthanda. Uthi-ke uJehova wambusisa uJobe ekuhluphekeni lapho ekhulekela abangani bakhe. Imfihlakalo-ke yalokhu kuvunywa kuyena izono, isibusiso sokukhulekela abanye abantu. Isibusiso uthi kuthiwa wenezela kukho konke uJobe ayenakho ngokukuphinda kabili. Ngani? Ngoba wakhulekela abangani bakhe. Isibusiso sisimanga leso. Vuma isono sakho. Vuma, zihlanze ukuze ufane naye. 1 John chapter 3 verse 3. Singabantwana bakaNkulunkulu, yebo, kodwa sikwazi siyoba yikhona. Kodwa bonke abanalelo themba lokufana naye bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Isibusiso sokukhulekela abanye abantu. uNkulunkulu uphendula wakho umkhuleko. uNkulunkulu ubuyise ezakhe izidingo, agcine ngeza laba abantu bakhulekelayo. Isibusiso ekukhulekeleni abanye abantu. Usoke wamkhulekela umakhelwane wakho.
usokwamkhulekela yini? Ubani wakwamkhulekela? Wabusiswa. Sikhona isibusiso ekukhulekeleni omunye umuntu. Mawufuna ukubusiswa nje, mkhumbule emthandazweni, umthandazele. uNkulunkulu uzokubusisa. uNkulunkulu uzokubiyela. uNkulunkulu uzokuhaqa njengoba izintaba zihaqa eJerusalema, nawe uzohaqa Mahubo 125 verse 2. Ngeke uzanyazanyise, uthembisile kwiHubo 125 verse 1. Wathi abamesabayo, ngoba ukuvuma isono sukhombisa umsaba uNkulunkulu. Uthi shame the devil, but uyamsaba uNkulunkulu. So uma umsabako uNkulunkulu, vuma izono zakho. Uma umsaba uNkulunkulu, sondela uxolo, sondela kuNkulunkulu, naye uzosondela kuwena. Siyazivuma izono zethu bafowethu. Abantu abazi ukuthi uPawuli wazivuma izono zakhe. Ake ngiphinde ngigcizelele. Umpostoli Paul wazivuma izono zakhe. Abaningi abakwazi lokho. Ngesikhathi efakaza uPaul lapha kwiZenzo chapter 22, ephambi kwamadoda ayemshushisa, landisa abaJuda ngokuphenduka kwakhe. Uthi-ke mawuqala kuverse 17, Izenzo 22, kwathi sengibuyele eJerusalema ngikhuleka ethempelini ngehlelwa isiyezi. Ngambona, wathi kimi, khawuleza uphume masinyane eJerusalema ngokuba abazukwamukela ubufakazi bakho ngami. Wayiqala ukubona uJesu lapho. Wehlelwa isiyezi. Khumbula noPetro wehlelwa isiyezi esesitezi, kwehla indwangu enamathopha amane inalo lonke uhlobo lwezilwane. Kwathiwa Petro, hlaba udle, wathi akakudla kungcolile. Wathi ungasho ukuthi uNkulunkulu akungcolisile kungcolile. So noPawuli-ke wehlelwa isiyezi. Mase sehleli isiyezi sikaPawuli, wayesembona. Uthi ngambona. Awungambona usoneni madoda. Ngambona. Wathi kimi, khawuleza uphume masinyane eJerusalema ngokuba abazukwamukela ubufakazi bakho ngami. Verse 19. Mina ngase ngithi, Nkosi, bayazi bona ukuthi mina engangibabopha ngibashaya amasinagogu. Yezwa, uvuma izono zakhe nje la uPawuli, Nkosi yami. Ulanda ngempilo yakhe engcolile. Kanti yini ukuvuma isono makungekona lokho okwenziwa uPawuli namhlanje? Mangekona okwenziwa uPawuli lapha kuverse 19. Mina ngase ngithi, Nkosi, bayazi bona ukuthi mina engangibabopha ngibashaya emasinagogeni abakholwa nguwe. Futhi mhla kuchithwa igazi likaStefano ufakazi wakho, ngangimkhona mina ngivuma ngilinde izingubo zabambulalayo. Paul uvuma izono zakhe. Wathi kimi, hamba ngokuba mina ngiza kukuthuma uye kude kwabezizwe. Bafowethu, ayikho futhi enye into. Paul wazivuma izono zakhe. Babebhizi nje bethwetha izincwadi zikaPaul, bethi asivule isono, baphethe ivangeli lomusa. Paul confessed his sins. Wazivuma. Usuzivumileni wena izono zakho? Usuzile egazini likaJesu lakuhlanza? Yena wazivuma kuJesu ngqo embonweni. Wazivuma kuye ngqo kusembonweni. Awuthanda ukuvuma izono zakho? Awuthanda ukulalela? Uzozibona ufana nobani? Uzozibona ufana nobani? Vuma izono zakho. Buka. Uqeda ukuvuma izono ubhabhadiswe. Ngoba uma ungabhabhadisiwe, awukodwa bakithi, ngiyayisaba lento ekhulunywa uJesu kuNikodemu. Uma ungazalwanga ngamanzi nangomoya, ngeke ubone umbuso wezulu. Ngeke ubone. Ngendlela abaningi ngayo abafuna ukubhabhadiswa. Izinkonzo zombhabhadiso ziku-2031 njengamanje. 2031. U-2030 unyaka wokubhabhadiswa. Ngoba almost zonke inyanga yabhabhadisa ngazo kabili.
ngaphandle kwasebusika. So ke mina ngiyakunqanqa mntaka baba, mhlawumbe ucabanga ukuthi kuyadlalwa, akudlalwa. Ngeshwa impilo ayipractice, but ngesikhathi uyipractice usuke uyiphila, ungeke usabuyele emuva. Impilo ke leyo. Nkosi uJesu ikulindele, Nkosi uJesu iyakuthanda, Nkosi uJesu iyiqhawe lasezulwini elayeze emhlabeni lidela konke ubuhle lizothenga thina ngegazi lalo. Namathela kuJesu, uJesu uyakuthanda. Ngamdedeli, namathela kuye, namathela ezweni, namathela eBhayibhelini. Ngiyakhuleka ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi akusize, ulizwe izwi uphenduke, ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. Uthi uJesu uma eminyango uyangqongqotha. Isimanga lesi, uthi ngambona, ngafikelwa isiyezi ngambona. Abanye bafikelwa iziyezi babona uSathane, bafikelwa isiyezi benza izinto ezirong. Kodwa yena uthi nganelokhu umbona nje. Wena mongombona manje ungenze njani? Uma engakulanda manje uzongena phezulwini. Sengikhuluma ngokukulanda manje, angikhulumi ngokumbona. Ekulande ngoba usazokulanda, usazozilanda phambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Baba uNsibande, ubona ukuthi sekuyisikhathi sokuvalelisa. uNkulunkulu akakugcina, uNkulunkulu akubiyele. Bhuka ngikunika usuku lungu-2031. Into enhle uJesu sithembisile. Wathi uma sizibhale kahle izono, sasibhala sakuzivuma, singabhali izihloko, bese kufika usuku lokufa lungakafiki lolo, uthi uyosenzela umusa singenise ezulwini, ngoba isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Masiguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke. Sisho ngazwi linye sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa kube yilona loyo oyilalele lenkonzo. Umsize Nkosi alizwe izwi alenze, ngoba ngeke usasahlulela. John chapter 12 verse 48. Uthe Nkosi izwi olikhulume kithi elizosahlulela. Siyakubonga ke namanje uJesu Kristu inkosi. Amen. Sinikeza uNkulunkulu wethu ukudumo lonke lumfanele lungolwakhe. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Yena ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho nongebonwe, makube kuyamandla nodumo nenkazimulo kuze kube ingona phakade. Baba uNsibande usiyavalelisa. uJesu Kristu inkosi.